Welcome to Zwide Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ukala ngokunabiswa ngesibhaxo umnumzane Charles Mncubo ngomunye wabamangalelwe ecaleni lokufa kwayo ngonozinti we-Orlando Pirates uSenzo Meyiwa. Iso lezwe langesonto lithole ngumthombo walo sondelane nodaba ukuthi uMncube usola umqaphi wasejele ngokumshaya kanzima ezitokisini zasenkantolo abevele kuyona ngasekuqaleni kwesonto. uMeyiwa wabulawa ngokudutulwa ngonyaka ka-2014 eFosloras ekhaya kubokwentombi yakhe uKelly Khumalo. Umthombo uthi indaba iqale ngesikhathi uMncube efuna ukuxoxa nommeli wakhe enkantolo ecela ukuba umqaphi makadede ukuze akwazi ukuthola ithuba nommeli wakhe. Wanqaba wathi abaxoxe ephambi kwakhe. Uma ummangalelwe senkantolo unelungelo lokuxoxa nommeli wakhe ngaseso, kodwa ke umqaphi lo ubengafuni enolaka. Bagcine bexoxa ke ephambi kwakhe. Kuthe uma sehliswa beya ezitokisini wafike wamshaya phambi kwabanye abamangalelwe. Ulimele kanzima uMncube, kuchaza umthombo ozibonele bukhoma. uMncube uboshwe nabanye abamangalelwe uSifiso Ntuli kanye nomuzi kaUkhulelwa Sibiya noBongani Sandiso Ntanzi kanye nomthokozisi Zipho zonke Maphiso. Ukhulumela amaphoyisa aseGauteng uColonel Mavela Masondo uthe icala livuliwe. Uthe singaqinisekisa ukuthi likhona icala lokushaya elivuliwe futhi uphenyo lusaqhubeka yize noma bekungakaboshwa umuntu. Ummeli kaMmangalelwa umnumzane Thefo Umalisela uthe ikhasimende lakhe leshayiwe futhi akumele ke kufihlwe lokho, kodwa kufanele kube nobulungiswa. Icala libe selihlehiselwa uApril 22 nokulindela ukuthi ke lizoqulwa. Baningi abalindele ukuze ukuthi kazi kuzokwenzakala. Bafethu ke ngizofisa ukwazi ukuphala kwenu ngalolu daba khona lapha kwi-comment section. Mina njengentatheli ka-YouTube sengiphuma kanje. Ungakhohlwa ukusilandela ku-Instagram @zwide_media.